Alright, ngikubingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona ke mawuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje like i-video ebese ke uya subscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona i-video esifakayo kwezemidlalo engizokubhekelela lapha kweqembu lase America laphana ke e-USA okuyilona elisayine ke i-defender from i-Orlando Pirates umbekezeli TLB embukazi kubikwa ukuthi ke iChicago Fire FC ingase isayine umdlali ongumdlali waphambili ekuyona ke iBarcelona FC lapha ke uRobert Lewandowski ekuthiwa ke ibela angase ke ajoine iChicago Fire FC kungekudala ukusho ukuthi ke kuzoqopheka umlando lapha ke kwiTLB ukudlala nomdlali ke ehlezi imbona kumabona kude umdlali ke osezingeni odume umhlaba wonke njengaye ke lapha ke uRobert Lewandowski impela ke kubekwa ukuthi ke ngase ke ajoin iChicago FC kungekudala like i-video subscribe kwi-channel mina nawe ngizohleze ngikhona ngulethela ke ezemidlalo ikakhulukazi ama-transfer news ekuyona ke i-Betway Premiership okwamanje ke i-video ethu asibambela nisale kahle.